Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-channel kama upastor ngisiba manje ukuthi uNkulunkulu ekulonde esilonde siqhubeke siphile siqhubeka nawo kwamaphupho la siba namhlanje iphupho likaThokozani kwamazibuko uthi sawubona pastor weningi engicela buza kusho ukuthini iphupho la ubhatata noma ngasachazanga ukuthi bunjalo ubhatata but abanye abantu mabephupha ubhatata bayibekuthatha njengento esuke ikhomba ukukhulelwa noma ikhomba isisu ngabe ukukhuleliswa noma ukukhulelwa komuntu yabona. Kodwa angikaze ngibe ne-experience la khona ngibona khona vele umuntu ephupha ubhatata besiyakhulelwa yabo kodwa kungakusho lokho yabo. Kodwa ke si-break it down nje kanjalo le ukuthi mhlobo number 1 uma ngidla uphuphe ubhatata sikuthatha njengopho oluhlala kakhulu uma ulima noma ke singathi utshala ngoba lokho kungakhomba imizamo yokutshala imali yoku-invest mhlawumbe imali yakhe endaweni ethile. Kungabe iphawu leli ngavela uma ukuthi kunomklamo osebenzela phekwawo njengamanje ongahle ukulethela inzuzo ngokuhamba kwesikhathi lungakhomba futhi la ukuzibekela ingcebo endaweni efanele ukuze ikhule ngaphinde kukhomba ukusebenzisa amathuba amahle njengamanje azokususisa futhi ngokuhamba kwesikhathi. Amahubo 107 verse 37 balima amasimu batshala isivini kwabathelele izithelo. Kanti number 2 kuyenzeka futhi umubha la ubhatata sihlale nje uPaul hluma udla lokho kungakhomba inhlanhla nokubusiswa ngesikhathi esimnandi esigcwele injabulo nempumelelo ukuchuma kanye nengcebo. uGenesis 1 verse 30 kepha zonke izilwane zomhlaba nezinyoni zonke zezulu nezilwanyana ezinobizela emhlabeni eziphefumulayo zonke nginike zonke zona ke nginike yonke imfino ehlaza ibe ngokudla kwabanjalo. Number 3 kuyenzeka futhi umubha la ubhatata sikuthathe njengoPaul uhle kakhuluma ukudla olungabe lichaza ukwaneliseka nokuthokozela ukuba nezinsiza zokusiphilisa ezanele kungakhomba inhlala kahle futhi. Genesis 1 verse 29 uNkulunkulu wathi bhekani ngiyaninika yonke imfino ethela imbewu esemhlabeni wonke nemithi yonke ekubuyo izithelo zomuthi oveza imbewu ukuba ke ukudla kwenu. Kanti futhi la uma udla ubhatata kusengenzeka kukhombe mhlawumbe idliso-ke mhlawumbe uyadliswa mhlawumbe akudlisa ngawo ubhatata. Number 4 kuyenzeka futhi umubha la ubhatata sikuthathe njengoPaul uhle kakhuluma ukuvuna lokho kusho ulindele inqubekela phambili lindele ukuthuthuka lindela impumelelo. 5 kuyenzeka futhi umubha ubhatata kuba uPaul uhluma uvuna olungabe lusho ukuthi uzofumana mhlawumbe umusa noma uzofumana umvuzo omuhle futhi omkhulu ukuyikhandla kwakho. Usho ukuthi kukhona kahle ukuthola okuhle ngokusebenza kwakho ngokusikhandla. Abasekorinto besibili chapter 9 verse 10 kepha yena onika ohlwanyela inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela evuse imbewu yenu andise isithelo zokulunga kwenu. Kanti number 5 kuyenzeka futhi umubha la ubhatata uPaul kakhulu kwesinye isikhathi uma uvuna ke noma usebenza kuwona ngenzeka uyawuvuna utshala wenzani lokho ngasho nje ukuthi mhlawumbe ngenzeka uyasetshenziswa abathakathi ngesikhathi ke ulele wena uyithethu noma usithethulele besebenzisa mhlawumbe amandla akho ukufeza imisebenzi yabo. Kuyenzeka bekuthebule ukuthi bayakusebenzisa ebusuku bakhona abantu abanjalo uma ulele ebusuku wena uyavuna uyatshala wenza yonke into kanti kusetshenzwa ngalamandla akho. Number 6 ngiyenzeka futhi umubha la ubhatata sihle njengoPaul oluhle kakhulu uma uphiwa ubhatata lusho ukulindela inhlanhla lindela amathuba angcono azofika noma lindela ukwesekwa nokuthola usizo olukhulu nokuthola nje uthando mlobe komunye umuntu. Number 7 kuyenzeka futhi umubha la ubhatata sihle njengoPaul kakhulu uthenga olusho amathuba angcono kodwa ozowathola ngokuthi ube sendleleni efanele noma ozothola ukuthi nawe usebenze ngokusidela yabona. Number 8 asiva ngokuthi umubha ubhatata kupha isithathe ngoluhle kakhulu uma umuhle nje umningi futhi noma umkhulu ungenze uyawubona muhle mukhulu noma mningi kungayisha inhlanhla kungayisha ingcebo noma ukuchuma kungakhomba futhi impilo enhle futhi ende kuphinde kusho nenhlala kahle kuwena ezayo. Izaga 15 verse 17 isidlo semfino lapho khona uthando singcono kunenkabi ekhuluphalisiweyo kanye nenzondo. Siyabonga kakhulu ungakhohlwa ukuthi ungasubscribe like unganikela futhi kuyona ke i-channel le uma unasifisa ukunikela
inamba yami ekhona isenze kuphela ubufuna noma thatha. Siwe ni phansi namadolo